Ningaboshwa abantu besifazane ukuthi sipheka amanukluze ekamelweni. Iza nendlebe ke ngize nendaba. Lapho nekhandlela selilincane lingaka ikhandlela. Inhliziyo yakhe isithi kodwa alisapheli ngani leli khandlela. Ngisacela ukunikeza amanzi okugeza. Uyibhanoyi uyombekela amanzi okugeza akashongo ukuthi ufuna ashisa. Uthi uzanashisa athi bengisha abandayo. Hayi suka mina sengikhathele ukuyibamba ngiyayisho lento. Izinsizwe zake zashela hayi lezi ezivele iluthe zihambe nabo. Lezi ezake zashela zongivumela. Ningaboshwa abantu besifazane ukuthi sipheka amanukluze ekamelweni. Iza nendlebe ke ngize nendaba. Uyabona ufika umshele mfowethu uyishele intombi kuphela izinyanga ezintathu. Uthola ukuthi kuleso sikhathi futhi ushela ichunu. Ziyazi ke insizwe ezake zashela amachunu ukuthi ichunu into enjani. Akuve awuveli kuthiwa lapha uyathandwa nje. Noma uqonywa uqonywa ngesitayela ungabonanga. Wena ungalokhu ushelile iminyaka ewu5 kade waqonywa isitayela ubonanga. Uyishela intombi uyishela intombi bese kuqoma emva ko 3 months. Ngokuqoma kwakhona futhi akushiwo ukuthi ngiyakuthanda vele ithi ngicela ungiphe isayiduku elinamachopha u5. Gijima ubambe ikhanda uthi okay ngizobuya nale ekhaya uthi uyafika uthi uthi edolobheni uthi olicinga likho. Bese zikudodisa izinsizwa zikutshela ukuthi hawu usuqonyiwe. Wena nje lo muntu ufuna nje ukuthi umxhawule kuphela. Hambe hambe indaba niyathandana mawuthi uyalapha nakuvutha ondaba athi hayi ungangijahi. Awusukanini madoda. Athi hayi ungangijahi. Hayi uhlala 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 isikhathi ubone ukuthi hayi ngeke phela manje hayi. Unokuthi mawunayo impela ivuke inkunzi le yakini ivuke izikhihliza amagwebu. Elokhu ethe nje hayi ungangijahi. Bese kuthi ngolunye usuku mhlawumbe ucupha ugunsu ngaphansi kwesihlahla liyashisa ilanga libalele. Umlindile ebese vele efika. Mayifika bese ethi hayi bengicela ukuthi namhlanje ntambama uzozongibona. Bese uthi okay. Hawu uyothi uma uza ngapho uhamba ushaya ikhwelo uyabona ukuthi hayi manje ngoba sengimbona kabili osukwini kusho izinto zihamba kahle. Uthi uyafika ngalolo suku ntambama vela thena ekhaya abekho ngabe base basemcimbini wakwabani bani manje ngisele ngedwa ngisele nezingane. Bengicela ukuyobona ekhakini. Bese umthatha. Uhamba la endleleni ubheke ekhaya nje akusahambi wena. Usujahe nje ukufika endlini. Makunezinje ekhakeni mayeqithi ziyakhonkotha uyangakuzwa wena wenzela ukuthi zibone ukuthi uwe. Awusukaneni madoda. Usho ubungena naye endlini elawini lakho uthi uma ungena naye elawini xoxela njalo uma ngabe umuntu wesifazane umthandile. Hayi lezi zinto lezi ovela uluthe nje uhambe naye uyafika lapha ematshwaleni uyamthatha umuntu uhamba naye. Uthi ufika endlini laphana ufika ukhumule wethu. Ukhumula uqimbe ngenhla manje ususekhaya ukhululekile. Angene ekhumula izicathulo ngisho bekuthiwa kubi kanjani endlini ekhakini. Kodwa khona angena afika akhumula izicathulo. Ebese ehlala lapho nqenqemeni lombhede. Ehlale khona lombhede lapha enqenqemeni ngasobondeni ebese buka le ekufulathele wena uhlalele ngasemqamelweni ekufulathele ehlale ebukeleni bese ethi yabona lapho ke noma usuthunywa noma ekuthuma ugijima ngathi uyibhanoyi mayithi ngisacela amanzi okuphuza maye ngekho endlini isipito yangase exhibeni ubuye uthi nawo amanzi lapho nekhandlela selilincane lingaka ikhandlela inhliziyo yakhe isithi kodwa alisapheli ngani leli khandlela awusukaneni madoda ithi intokazi bengisacela ukunikeza amanzi okugeza uyibhanoyi uyombekela amanzi okugeza akashongo ukuthi ufuna ashisa uthi uzanashisa athi bengisha abandayo intombi echunuke leyo awusukaneni intombi Hey intombi ewaziyo umthetho ekhaya kubo leyo ngisho kungaseyona echuni intombi ewaziyo umthetho ekhaya kubo. Thathela amanzi ashisa wabeka eceleni manje sekuwawakho ukho amanzi ebhakedeni wafaka lapha endishini ujahile. Ujaha uvutho ndaba. Ebese geze ingane yabantu ithi ngicela ungangibuki. Ubheke lo dayi ngizophuma ngizohamba ngiyokwenza ukudla ubuya nokudla intombi yendawo. Ubhontshisi nakhona ubhontshisi u5 ngaphezulu amanzi angaphansi. Awu sukaneni madoda ah thina. Hey. Ingane yengane abantu engutsheni uthi uyabuya uficisise engutsheni ibhekele ileli bhekele ikufulathele lisekushiyele ispace sakho. Hayi laba bavele bethena hayi ngizolala ngapha ke mina namhlanje ngasemnyango wena uzolala ngale ngasobondeni nawe uzolala ngale ubufuna ukushaya hayi lutho. Ebese ingane yabantu ilala ikufulathele ibheke le. Hawu ngiyakutshela wena. Uyothi ngunda ngunda ubusuku bonke ususe ngutsheni usabathe ngunda ngunda ubusuku bonke. Usabathe ngundu ngundu ubusuku bonke. Elokhu ethe nje emathangeni elokhu ethe nje. Usabathe uzucweba inyembezi. Kuyothi kuyose ekuseni eyintatha ngo3 kuyoshaya o4. Ebese kuthinte ukuthi lapho ulele ufile uyahonqa. Mawuvuka lapho ke uvuka lapho ke uselalela inhliziyo yakhe isha kancane ithi gci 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 ulele la esifubeni kuwe. Bese ethi ngiyaxolisa ngeke ngikwenza izolo. Hayi sengibona ukuthi hayi ungehlule ngazo zonke indlela manje bengibona ukuthi ngcono ukwenze konke okufunayo. Ah mayeke washo njalo ke uNkulunkulu wami vele kubazi ukuthi ungasukuma uyogiya phandle. Usho ukuthi hawu ngiyabonga bomantshinga bomagalela gasa njengengonyama. Manje inkinga ila uthi uyagibela ngaphezulu. Hey mina abantu besifazane hayi mina ngiyayisho lento ngisho bekuthiwa kunjani hayi ngiyayisho noma kungathiwa ngidlisa ithima anginandaba. Uthi ugibela ngaphezulu usathi uthuthuthi nje. Mangabe ingane abantu uyithanda, mangabe uyinsizwa uke washela, mangabe uyinsizwa futhi uke walishela ichunu. Intombi oyithandayo, hayi intombi oyihalelayo. Usathi uthuthuthi nje ngaphezulu. Bese kuba uthuthuthuthuthuthuthi uthuthuthuthuthuthu kunalento lena lento lena engathi iyakuxhawula le ngathi iyakuxhawula le ngathi uthi iyalibuza ukuthi unjani uyaphila mne wethu. Uzothi usathe nje ama minute, hayi futhi nama minute ama second. Hey umuntu wesifazane uzovela yona le ndaba ngokuthi avela akubuza umbuzo nje. Kunalombuzo enisibuza yona abantu besifazane ake niyeke lembuzo man hayi. Iyona lena edlisa i-team. Avela kubuza ukuthi hawu usukhululekile awuzwenza indoda ithi ungaqala ukukhululeka uzozwa ukuthi he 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 hawu uyothi uzwa ingane yabantu seyabuza hawu hawu mntana omuntu usukhululekile uyozwa hayi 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 nawe ukuthi man hey hayi ngeke ayokhona ngane yakithi awukho injalo lento injalo lento bafowethu ngiyaxolisa ukudlisa ikuthini bengisika nje kwelijikayo webo mama hayi anizameni ukuyiphatha kahle inhle lento lena mangabe niyiphethe kahle kodwa mani ngayiphethe kahle hayi angisho lutho.